Kuyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel kama ku-Pastor channel Nyofuleka. Kuba lento fanele sicela kwena ukuthi-ke qinisekisa ukuthi-ke uba umlandeli we-channel ukuze sensele le number ayisensiswe kuphela umuntu ongumlandeli we-channel kuphela. Nakhona uyisensa kuma-calls ngona exchange of number makangu-WhatsApp. Abantu baya ngu-WhatsApp ayina ngikuthanda lokho. Yabo. So ubusisiwe at 1 busisiwe 1 sawubona Pastor chaza ngophi isibuko esifile. She dreamt of a broken mirror. Nake singakusho number 1. Ngokujwayelekile uma uphupha isibuko kuwuphawu olubi uma sifile. Lusho ukuthi kungenzeka kunomuntu owusizo futhi osondelene kakhulu nawe ongase ashone ungazelele. 2. Futhi uma uphupha isibuko kuwuphawu olubi uma sifile. Lungasho ukuthi kungenzeka kunemizamo yabathakathi emimbi ehlose ukuphazamisa izinhlelo, impilo noma izifiso zakho. 3. Kwesinye isikhathi uma uphupha isibuko uphawu olubi uma sifile lungakhomba ukuthi kungenzeka kukhona umkhutshana omubi owujwayele futhi owenzayo ongase ukufaka ezinkingeni ezingase zimoshe impilo yakho. 4. Kuyenzeka uma uphupha isibuko kuba uphawu olubi uma sifile usuku lukhomba ukuthi kungenzeka empeleni kuba uphawu oluhle. Okusho number 4 kuyenzeka uma uphupha isibuko kuba uphawu oluhle uma sifile ngoba lusuku lukhomba ukuthi kungenzeka sesifikile isikhathi sokuphela kwalomoya omubi wabathathu ukade ukuqaphile futhi ukugadile ukulandela ongeke usakwazi ukubheka noma ukubona ngenxa yemkhuleko yakho noma ngenxa yemithi oyisebenzayo. Kusho ukuthi ngabe sekufike ukuphela kwesikhathi se-monitoring spirit ekade ikhona. Ngabe isi-monitoring spirit noma isilwane ekade lokhu sikulandela bese siyoreport abathakathini ukuthi impilo yakho isima kanjani. Kodwa ngenxa yemkhuleko noma ngenxa yemithi liphupho lingafika leli ngoba ukhulekile wazila noma lingafika leli ngoba uqeda kulahla isilwane noma uqeda kulahla imimoya emimbi. Ulahla noma isipoko yabona. Asibale ukuthi number 5. Futhi uma uphupha isibuko uphawu olubi uma sifile lungakubuye lukhombe la ukuthi kungenzeka kuzofika isikhathi sokuphela kobudlelwane noma ukuphila komshado okanye sikuzophonsa ithawula entweni ebalulekile noma uzophunyuka into ebalulekile. Siyabonga kakhulu besibheka la isibuko esifile. Akubona Siweni phansi lematulu, sikhuleka kuyo.